First Timothy chapter 3, verse 14 and 15. Thank you so much, ladies and gentlemen. First Timothy chapter 3. I will speak about obedience and the fruits of obedience today. Umgomo wale ncwadi isihloko sifunda kanje. Verse 14. Lokhu ngikulobela khona ngithemba akuza uwe masinyane. Ngithemba ukuza noma kufana ngiliphethe iBhayibheli but fanele bakuthiwa ngithemba ukuza. Lokhu ngikulobela khona. Ngikubhalela khona lokhu, yes. Ngithemba ukuza kuwe masinyane. Yes, ngithemba ukuza kuwe nini? Masinyane. Kodwa ngoba ngingakafiki ngidecide ukwenza njani? Ukukulobela. Yeah, ngoba ngikho la ukhona. But maduze ngenze njani? Yes ma, osasama sa. Kepha uma ngilibala. Okay, uma ngenze njani? Ngilibala. Hayi uthangifika ungenzeka. Ngilibale. Ungadidwa ukuthi angifiki. Ngisazofika but nginawo umkhuba ukuthi ungenzeka lo enihamba naye angilibazisi. Ngingakufika yeso wenze ezinye izinto. Ungadidiswa ukuthi izinto ayiphuthumi. Ungenzeka ngilibala. Mistake ongayenza ukuthi ngokulibala kwami bese ucabanga uthangisa. Cela sifocus athi. I-problem ongaba nayo uku-entertainer amaphimbo angathi ngakafiki ngisalibele ngiyeza njalo angithi but ke wena unga-entertain izinto ongayitsheniwe ilodwa bakhona ngokuthi usalibele. Ukuliba, my delay doesn't mean that I'm not coming. I am delayed, but I am coming. Don't stress. Don't be frustrated because you are wasting your time. Ungazuzama nemizamo yakho uthamlungu kaNkulunkulu. I am coming. I'm just delayed. Angizokuchazela futhi yini engidelayed. Akushona umsebenzi wakho. Just obey that I am delayed. Ngingatholi kodwa ungekho la ebengithe ngidinga khona ngoba uthamboni. Ngoba isikhathi kanye nehora awusazi kodwa wena hlala wenze njani. Ngiyabathandazayo bathi Spanish sakho sikhine senze njani. Yeah, ungaphenduka izintombi ezu5 eziku10 ezathi ngokuthi umyeni ukhona kodwa iBhayibheli wayelibele zozela senze njani. Asilali noma engafikile. Makuthiwe let us wake up and worship him. Asomdumisa ngoba ekhona. Because none of us somhlonipha umpostoli ngoba simbona bese ngambona simhlele kusho ukuthi we are fools who are clever. Ukhona akekho but we know he is our apostle. When Jesu noba kenzaka, he is Jesus. Ngiyeza ngenze njani? But ungenzeka ngenze njani? Uyalibala.